Shisa manje. Yimi lo manje ngithi ayazini. Ngathi ngicale ngithi nje inkuni yabo. Ukuthi kuzokhona ukuthi kuqalwe nje ukuthi kupheke nje utshwala besiZulu. Ayi nawe ngiyazilimaza ngithi ayazini afaka ukuthi ngichubeke ngishale ngithi ngijwayela kabi. Ayi. Sengiyafufuza lapha. Ngenza ukuthi umlilo ubambe yabo. Awubambile bheka nje. One time. Ha. Ayi, nomshana nambona uyangisiza la. Aso. Phansi yakhala. That's right. Kusanandaba ukuthi manje ngizocomplaina ngilonge ngithi yini nani nani. Lezi zinto thina sazenzela. Ah lapha literally ngisuke ngimnyalela lapha ngiyabatshela ukuthi hey mani anisebenzeni la mani. Yazi lo tshwala ngiyabona lo buzoshaya abantu. This is.